Nginibingelele babukeli besibani media. Hey bafowethu, ziningi iy'nkinga la emhlabeni bafowethu. Sibhalelwe uMbali Ndelu. uMbali bafowethu, bafowethu angihleki ngoba naku ngihleka ngoba ukuthi inkinga inkinga kaMbali bafowethu sithe mesiyifunda ku-email, ngaqala ukuthi bafowethu bakhona abantu abangaze babe nenkinga for kubangwa nje umgwaqo into engatheni. Sibhalele bafowethu uMbali Ndelu la, uthi unenkinga nomakhelwane wakhe. Sengehlile ngithe akangihlangabeze, sengehlekile esitobhini, ngithe akangihlangabeze uMbali ukuze sihlangane-ke naye angitshene ukuthi kwenzakalani, sidlule nakumakhelwane sibone ukuthi siyayithola i-solution, kodwa ngiyacabanga fast siyithole i-solution. Isibani media silala endleleni bafowethu, nani niyasazi. Sacela bafowethu singene, gcina somthola uMbali ngendlela ngoba naye uthe uyeza bafowethu. Iy'nkinga bafowethu, iy'nkinga ngey'nkinga. Bafowethu nangu uMbali sefikile. Mandelu, Yes, bhuti wami uyaphila? ngikhona ma. Ngiyaphila. Uyena ubonga lo Sibani Media mama. Ngiyabonga ukufika kwakho bhuti. Ngingenelwe amanzi endlini. Ngivelelwe. Hhayi, Ah, ngisobishini. Nginenkinga la usisi engamlanda emakhaya ey'xakekile. Ngathi hhayi angimzamele indawo cause nganginayo uphisana wendawo la Ngisacela engihlala ukufaka khona. nayo i-mic mama ukuze Okay. sizoba right ngiqale ngikubonise la. Ngicela ukuphazamisa mama. Ngamlanda kusisi-ke ngithi ngizomsikela cause uwumuntu obesiza kakhulu nasemakhaya esisiza ekhaya back home elekelela nje endlini. Ngathi hhayi ngizomsikela indawo la cause ikhona indawo nje ngaphambi kwe-driveway yakhe ekhaya engiyisebenzisayo. Hhayi-ke usisi usezinze ukuzinza-ke manje usephethe sengithi noma ngingena ngemoto uthole ukuthi uvimbile, ukhona izinto ay'fakile sekumele ngiqale phansi mina mengingena ngipake imoto ngiphume esicabheni ngingene. Uyambona nje ukuthi akaneme ngalokho. Ngizama ukumtshela ukuthi ngisacela bandla ungigudluzele amatshe, it's fine ukuthi uzama for i-safety kube yimina olungisayo mese ngingenile ngemoto ukuthi okay ngizowafaka mina amatshe mekuthi mhlawumbe uzamile ukuthi kuvaleke yabo kungangeneki. Hhayi usisi akayizwa indaba, uhlezi nje enaleyo nto angazi engazi ukuthi umuzi yawo-owner manje, i-driveway eyakhe. So Ma, angazi ngalekelela kanjani. ikhona lapha la engibona khona kubekwe khona ama-blocks. Njengoba nje ubona njengamanje nje njengoba kunje, hhayi ukuthi mhlawumbe imina obeka ama-blocks uyena. Nemoto yami uyazi ukuthi isangaphandle kodwa akanankinga nalokho. So angisazi ukuthi into esingayilungisa kanjani, into ongazuyibona engazuthi into encane kanti iyi-issue enkulu. Kuba nzima-ke ebusuku-ke ngize ngisabe ngisho iy'gebengu, angikwazi nje ukuvele ngingene ngikhululeke. Nasekuseni angikwazi ukuvele ngihambe nje ngize ngishiye nayisikhathi uma ngiya emsebenzini. So angazi noma yinkinga mhlawumbe engase ngikwazi yini ukuyilungisa ngoba angazi i-attitude anayo iyangixaka mina, umuzi sekowakhe. Ukuthi nani Nanakhona futhi hhayi mhlawumbe unemoto uhamba ngey'nyawo angazi ukuthi uhlanganaphi nama-driveway. Iyona nto eyinkinga leyo kumina. lo So muntu umlande emakhaya ufike wamsikela indawo. yebo, Sekuyena futhi okukhontrola ukuthi fa udlule kanjani yabo, moya ekhaya ngemoto. yabo. So angisazi. Mengangiqedelanga indawo ngiqedela ulayini wokuneka kuningi, kuningi. Heyi nani ukuthi bantu besifazane ney'nkinga nje zenu, angazi mina why nizondana ninodwa. Angazi asizondani because mina into engake ngimenza yona ukuthi ngempela yini engingayibanga nomuntu ohamba ngey'nyawo sibanga i-driveway ila ngifike ngidedeka khona. Mase bengazi ukuthi ngiqala uchuku cause vele the fact is uhamba ngey'nyawo. So iyona nto ivele imphathe kabuhlungu kakhulu mese ngithi mina hhayi wena uhamba ngey'nyawo yini esiyibanga nawe ngibe ngihamba ngemoto, yini sibanga i-driveway mina nawe ube unyaweni ibe i-issue enkulu leyo. Ake siwakhe mama-ke ngibuke nje kwayona le driveway yakini. Ma-ke menikhuluma naye mhlambe ngezinto azibekayo la, uyathini yena usisi? Uvele athi ukhohliwe noma athi iy'ngane eziy'bekile sometimes. Iy'ngane mese ngiy'buza nje akaze anginezi i-answer straight. No, lento phela iyakhombisa ukuthi ibekiwe. Yebo. Ukube mhlambe ngathi iy'ngane ngabe zibeke mhlambe sebeyidlala ibhola abafana, ngabe mhlambe amapala amabili. Yabo nje kwakukanjena nje akukhomba ukuthi lento ibekwe iy'ngane, ikhomba ukuthi ibekwe abantu abadala. Nakhona-ke into engixakayo ngisho ngathiwa mhlawumbe wenzela ukuphepha, yini ephephile la ngoba phela iy'gebengu ziyakwazi ukungena. Ngivele nginga-understand-i, uchuku nje uliletha kumina. Ukuthi inkinga enginayo nami yini angazi.
noma mhlambe menze ukuthi iy'moto zingajiki ebaleni, kufanele ukuthi lento Yebo. angabe uyibeke mhlambe lapho uma ungena. Yebo, kufana noma engibona ngiwasha ngisuke ngathiwa bewasha ngayizolo. Uma kwangibona nje ngiwasha vele akhiphe iwashing yakhe kuqala ufuna ukuthi kugcwalise iy'mpahla zakhe kulayini. So nje sinenkinga nosisi. Wona ulayini nisebenzisa ulayini owodwa. Yebo, ne-driveway sisebenzisa i-driveway eyodwa. Kodwa-ke singakubanga okunye. I-driveway angiboni ukuthi ngingabanga i-driveway nomuntu ohamba ngey'nyawo. Angi-understand-i ngempela ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ngibange i-driveway nomuntu ohamba ngey'nyawo. Yoh! Ukuthi Manje into engayilungisa kanjani leyo. manje sokwenza kanjani-ke mama? Isifiso sakho wena bokuyisiphi? Mhlampe angazi, angagudluka aphindele emakhaya, mhlawumbe sekhumbule emakhaya. Cause mina kungaba nzima ukuthi ngimtshene leyo nto cause emakhaya kwaziwa ukuthi ngamthatha ngesihle. Mhlampe mengase kufika umuntu ongaba nesixazululo sokuthi akaphindele emakhaya bengakwazi ukuphilisana kanye nami, kungase mhlampe ngisizakale kanjalo. Ngoba shuthi usekhumbule emakhaya. Ima-ke mhlambe ukuze mhlambe sikwazi ukulentoza, mhlambe sikwazi ukuthi sikhulume naye mhlambe sibone ukuthi ikhona yini indlela. Une-attitude loya girl, une-attitude, angazi mhlampe ningakwazi. Mina ngingaphilisana naye mengasashintshe le attitude yakhe. Mhlambe singase siphilisane kodwa mekuthi unenkinga nalokho shuthi sekhumbule emakhaya bhuti wami. Manje sokwenza kanjani? Somcela kanjani ngoba phela wena- Ngingambiza, ayikho inkinga. Mhlampe mengasabona athola abantu angabhodla lento emenza ukuthi sibange i-driveway kangaka. niyakhulumisana ninankinga. Siyakhulumisana, ayikho inkinga, siyamakethana. Kodwa nje inkinga nje inokuthi nje ngihlezi ngivinjiwe. Hhayi awumcele mama kade. Okay. Fani. Hhayi babukele sibane emide. Usisi waKandeli usebuye naye-ke Upani. Yaxolisa bafethu ngokuhleka. Angihlekiswe igama pani. Unjani mama? Ngikhona. Igama ngubonga mama wakamkhize. Ngibhalele usisi umakhelwane wakho. Khona udabana afuna ukuxoxa nawe. Hhayi ayikho inkinga ngilalela. Awukwenze njani la mama mhlambe? Iy'ngane bey'dlala ibhola. Hhayi ngiyacabanga ukuthi izona kodwa nami ngiye ngiy'bekele-ke nje iy'tini. No, kancane nje mama ngakuphazamisa. Ukuyibeke. Mancane mama. Ngithathe i-mic ngiyifake ngala ngoba athi ngizobhijeka. Sungambuza-ke mama. Ukuyibeke mina ngazi ukuthi isuke zingabekwa wena iy'tini, suke kuganga iy'ngane. Ziyaganga nazo phela kusuke iganga egcekeni lakubo. Cha ngizwa uthi elakubo. Lakubo. And then No. mina mnikazi wendlu-ke, mina mnikazi wendawo ngoba le driveway eyami njengomuntu okuwuyena onemoto kuleli gceke leli. Mina ewakubeka lana angisakwazi ukungena mengingena. Kancane mama ningaze niye kude. Abalaleli asikabatsheni ukuthi yini mhlambe oyibizele upani ukuze nabo bezwe bangagcine kade sikhuluma laphaya ukuthi yini oyibizele upani. Ngicela umtshene upani ukuthi yini ombizele yona. Nginenkinga yalezi iy'tini lezi. Angikwazi ukungena kahle and sengikhathele ukuthi mengimele ngingene endlini kumele ngiqale ngiphume emotweni mase ngisusa iy'tini ezingabekwanga yimina. Ngiye ngifike emsebenzini ngikhathele, ngingekho emudini yokuthi mengifika mina njalo kuzomele ngiqale phansi ngiphume emotweni mase ngikhiphana ney'tini kuyimanje ngingena endlini. So ngihlezi ngiyikhuluma leyo ndaba yey'tini. Sekuze kwafika la sengibona khona ukuthi engazi ukuthi ngidinga usizo cause angeke ngisakwazi ukuyikhontrola leyo nto. Uthini upani uma ukhuluma naye? Uthi iy'ngane y'jwayele ukubeka, angazi ukuthi iy'ngane zisuke y'qawa yini, akakwazi yini ukukhuza iy'ngane zakhe. Imake ake sithi mhlambe uyafika mhlambe ushaya ihutha aphume Uyaphuza ukuphuma. Okay. Uthatha isikhathi sakhe nakhona. Imake mama. Mhm. Sibekwe iy'tini, okay sephuzile ukuphuma kodwa gcina iphumile. Mhlambe wena ungakayisusa iy'tini. Mhm. Njengoba shuthi sibekwe iy'ngane zakhe. Mhm. Kuhlangane nezinza komakhelwane. Mhm. Uyayisusa iy'tini noma afake kuze kuphoqe ukuthi kuphume wona emotini ayisusa iy'tini. Kuze kuphoqe ukuthi kuphume mina cause uthatha isikhathi sakhe ngize ngihlangane naye sengihlangana naye emotweni kuyimanje ephuma. Ngiy'buza ukuthi mengikade ngihuthile ukade ungizwile. Yini ekwenza ukuthi uze uphume manje? Akaze aphume nempendulo. Athi hayi khona kade esabhizi ngayo, yena uhlezi ebhizi. Yabo iyona nkinga enginayo leyo bhuti wami, angazi ukuthi ngingalekeleleka kanjani. Itheku selimenze wajikela mina, so angi-understand. Cause kuningi esikubangayo nosisi, kuningi asibangi i-driveway. Phela ngangiyiyeke kusayi i-driveway ngitsho hayi mhlawumpe wenzela ukuphepha, mhlawumpe wenzela ukuthi iy'moto zabantu zingajikeli le gcekeni lethu. Manje sengiyabona engazi ukuthi inkinga kahle kahle imina. So angazi bhuti wami, mhlawumbe ungakwazi ukungisiza. Mhlawumbe singasithola isixazululo. Sisipani, Yebo. kanti siyamuzwa umama ukuthi uthini?
Ngiyamuzwa. Mhm. Kodwa engicabanga ukuthi mhlampe naye nimzwile ukuthi utheni. Uthe meqhamuka ngemoto angithi Mhm. iy'ngane y'suke y'dlala la. Mase eshaya ihuthi, iy'ngane y'suke y'dlala ngithi la. Yena mase eshaya ihuthi mina ngikephi ngisendlini. Angazi mhlampe njengoba esuke eshaya ihuthi la noma mhlampe usuke ekhuza ingane yini ezocishe ishayiswe imoto. Angithi mina ngisendlini. Okwenzeka emnyango angikuboni. Ngisendlini mina ngaphakathi. Yena uyiqhamukela nemoto yakhe lapha, uyishayela ihuthi la, iy'ngane ziyadlala la. Mhlampe njengoba yibeke iy'tini kanje amapala angithi mina ngazi. Mhm. Ngisendlini mhlampe amapali zikorela amagoli ashonele mhlampe njengoba esuke eshaya amahuthi usuke efuna ukutshela iy'ngane ukuthi ayigudluze amapali phela khona imoto izodlula. Sisipani. Yebo. Ngeke ngadinwa mama. Ngathi banenkinga o-cameraman ngala. Bathi ngathi uzothe kakhulu ngokwebala mama. Ake sithi ukuface ilanga. Mhlambe kuzoba ngconywana. Hayi ungashintshi mama. Woza ngapha nawe. Ngeke ngikwazi ukuma naye. Hayi nginihlukanisile ngangibalekela kona lento Mhm. zo. Aha. Ku-right ngapha manje. Okay. Bengisabuza mama ukuthi konje mekudlalwe ibhola iy'ngane konje amapali zomisa kanje noma abe-2 amanye abe-2 ngale ngenzansi. Inkinga kangazi-ke phela imidlalo esidlalwa manje nami sengikhulile sengimdala. Mana-ke Uhlezi mama. sendlini wena. Ngizokwenzani emnyango? Ima-ke sisi wami. Pho indaba omnyama. Njengoba uzugudluza nje. Ngoba ngihlala kuthayela angazi-ke noma uyenzani yini ikhombi. Ima-ke sisi. Mekushawa ihuthi. Uye wenze njani wena ngani ihuthi lisho i-sign. Yikuphi okukwenza wena mawuzwe ihuthi likhala liphinde likhala futhi kodwa wena ungaphumi endlini. Ngine-TV endlini yami, ngiphinde ngibe ne-speaker. Mhlampe nami khona phakathi kwakho lokho kokubili engisuke ngikulalele. Mhlampe ngisuke nginyusa i-TV, mhlampe ngibhizi nengane, mhlampe ngiyidlalela i-speaker ngithanda ne-gospel. Mhlampe ngiyilalelela ingoma okwenzeka emnyango angikwazi. Ngaphandle-ke mekuzoqhamuka ingane ifike ingitshela ukuthi njengamanje la emnyango kwenzeka u-1 2 3. Mase ngiyaphuma-ke ngizozwa ukuthi kwenzakalani. Mengisuke ngingena i-night noma ngisuke ngingena i-night ngiphume ekuseni ngikuhuthele. Suke ngidlala iy'ngane. Sisuke kade idlalile phela ntambama zahlukana zagoduka iy'ngane. Nansi inkinga enginayo. No sisipani. Nansi inkinga enginayo. Ngokubuzwa kwami uthe excuse bafethu. Ngokubuzwa kwami uthe uye uzwe ihuthi likhala ungazi noma ushayela ingane noma wenze njani. Manje usungitshela ukuthi une-speaker une-TV. Angisazi ukuthi ikona kuphi efanga ngikubambe mina kuwena. Ikona kuphi ngempela efanga ngikubambe. Angithi ngithe ngine-speaker, ngine-TV. Mhlampe kwesinye isikhathi ngisuke ngilalele i-gospel kwi-TV. I-volume ngithi kuyi-news. Okwenzeka emnyango ngisuke ngingakuzwa. Mhlampe mengabe ngingalalela i-TV ngisuke ngifake i-USB kwi-speaker sami noma ngi-connect-e ku-Bluetooth, nginyuse i-volume ngilalele. Okwenzeka la nami mhlampe ngisuke ngesinye isikhathi ngingakuzwa. Ngaphandle njengoba ngisho ukuthi ngaphandle mekuze kufike ingane. Izothi hayi bo mawuthi uzoqalaza noma hayi bo anti pani nakho kwenzeka u-1 no 2 3 emnyango. Ngifike futhi ngiyibuza ukuthi hawu indaba iy'tini niy'beke kanje mase sethini mase athi mina nginomona. Nginomona ngani naye? No mama, uthe wena uye uzwe ihuthi lishawa. Ehhe. Ungazi. Kodwa manje futhi uthi ihuthi wena awukazi ulizwe une-TV ne-speaker. Sengiphendula kula eshoyo yokuthi ukangene i-night mebuya ekuseni. Uthini uthi uyayishaya ihuthi. Yebo ngiye ngizwe-ke ekuseni mebuya nami ngisuke ngisalele kwesinye isikhathi. Ubuze ukuthi ekuseni iy'tini lezi zisuke y'beke obani. Angithi usho njalo. Mina sengithini sengithi iy'ngane zigcina y'dlala kanje ntambama enye ibizwe kubo enye ibizwe kubo enye ibizwe kubo igcine ingaqoqanga angithi so kufanele ngenjani mina ngiphume endlini ngizoqoqela iy'ngane ukuthi bey'dlala la ukuze yena ezodlula. Ayikho phela into erongi nayo ukuthi amise imoto aphume emotweni asuse iy'tini aqhubeka yekubo into erongi. ngayo le bhuti wami. Lezi iy'tini kade ngacela izigudluke. Yini into erongi? Yindaba kuthiwa Zisuke y'dlala bani? Zisuke y'dlala mina Suyidlala iy'ngane zakho. Awuyikhuzi iy'ngane zami zodwa. Why ungayithethe Iy'ngane zami izingane? zodwa. Ngoba mina-ke umnikazi womuzi Iy'ngane zami ngakutshela zodwa. ugudluzele lezi Umnikazi womuzi indaba pho lokhu kwenza igane. Yiphi attitude okhuluma ngayo? Hayi fanele ngibe njani? Fanele wena uphume wena uhlale emotweni. Ayikho leyo nto No. oyishoyo wena. Yabo nje lo oyishoyo nje ayikho uyahlanya wena. Misa imoto yakho la uvula isicapha ususa iy'tini uqhubeka udlula mina mengifuna ukuphuma ngiyaphuma. Ubani osuke evimbelekile? Uba usuke evimbelekile? Ubani osuke evimbelekile? Ukuze ungaphindi uyibone fanele uyisuse-ke wena uyibotha uzoyisaphi ukuba mina ngeke ngize ngikususele Wena zona. musuke uhleli lana endlini. Kodwa mengifuna ukuphuma mina ngihamba ayikho into engiphazamisa Wena uhamba ukuthi ngey'nyawo, uhamba unyaweni wena ngemoto, uhamba wena ngey'nyawo usuke ziphazamisa. wena uhambelani ziphazamisa mina. wena uhambelani ngemoto Nginemoto unazo phela iy'nyawo mina. phuma kuhambe ngey'nyawo ususa Yayibona iy'tini nginto engikhuluma ngayo bhuti wami. masuba right Yayibona hhayi engikhuluma ukuthi uthathe icala lakho Inkinga ile ulenze moto lami. le ngenza njani shuthi mina Inkinga yani ngihambe imoto mekuwukuthi ngey'nyawo iyaqaka mina, phela bhuti imoto ithathe imoto ishiyeke uhambe ngey'nyawo nawe njengathi sonke. wami. Okay mina ngiqaka wena-ke ngicela ungiphumele la kwami. Ngiyephi?
ngiphindele Tshela emakhaya. ikhansela lakho-ke liphinde lingisikele indawo le he. Ikhansela sanda kwenze njani? Awulazi? Ngazini Ungazozenza isilima. Abonakaphi umuntu ongazi la? no bafowethu Ngiyazi endaweni, ngiyazi ngeke Hawu. ngayizwa indaba yekhansela. Akekho nje umuntu ongazi la. Indaba yani manje. Awuyazi? Ngazini. Oh, kanti Kancane umona wami bafowethu, uthi kancane ngisengimona bafowethu. wakho ngani? bafowethu nibadala mina bangaka Khansela. Usuke uthi Kahle. nginomona ngani kanti ngawe? sispan Hayi kahle wena. Kancane bafowethu. Kahle wena eyani? Emakhaya. Usuke uthi nginomona Yini wakho ehlanganisa ngani? nekhansela? Ngeke ngize ngihlale mina kuthela kini no-Big House nizongenela umxhaso omusha. Usebenza kamasipala Ufaka obala. ikhansela lakho. Faka ikhansela lakho. Hayi bo sisi yazi Ufikani? futhi wayikhuluma le. Uyayazi, akekho futhi ongayazi. Kuba Okay, ungayazi leyo nto bafowethu, yakhona kancane, iyakini nje kancane. nekhansela. sispan Neminyaka emingakhi la amanzi engaphumi. Kodwa sispan kini iyafika imoto yamanzi inilethela amanzi. Hayi kahle, oke wayizwa. Vele iyafana. Vele iyafana nala. Ukwazi wena lokho? sispan Aphelani namanzi la kodwa kini ayaphuma amanzi. kini. Mekunjalo ningenaphi? Yindaba thina esingenazi izindlu nina nibe nomxhaso kini nibe nihlala ku-Big House Siyasebenza, ni-right. sis. Nisebenza kanjani ingane yabo Siyasebenza, matric? sis. Awazi iqondisha informasi high school wena. Ufunani pho kamasipala? Hayi ene. Ekhaya. Mina sisi ngiyageza mina. Ngizogeza ngani mina amanzi nginyisela khona kini? Ngiyageza ngamanzi wonke. Ikhansela ilalilethela phela mina. isiwasho nje. Yo. Angithi niyavota nina kini Bafowethu. esivoti phela thina. bafowethu. Angayikho into ezolungiswa wena ubasuke emotweni yakho ususa isitini hambekile Yo, yakho no umhlanyele. bafowethu kahle Khona uzoba sispan. right. Hayi uyahlanya wena. bafowethu nibadala mina bangaka Hayi uyahlanya lo. No, Ngiyala nje bafowethu. uyahlanya. Yeah, Phuma okay, emotweni that's ususa fine. isitini. Mina Ukhuluma mengiphuma igama Uba- lomuntu-ke manje umsithi ikhansela. kuba igama lala ngilibalanga igama lalo mangakanani Angiyingeni amakhansela mangakanani amakhansela angisho ukuthi Iyiphi layiphi inhlangano leli ingane yami baba efana nani? wengane yakho uyalazi wona lela kumithisi awulazi musukuzenza isilima wena no bafowethu asizele abantu Hayibo. abamithisa abanye nokuthi umuntu nifike nifese usebenza. ngama-CV anoboya lama senifuna ukususelwa ithini iy'thini Hayibo, senixakwa iy'moto zenu hayibo, sohlezi-ke sihamba ngey'nyawo kanje sispan sohlezi sispan hayi ungazozenza sispan. isiteshi la wena ngalinga ungihlohla wakhipha amanzi angene fanele Yo, angenela yo, amanzi bafowethu. endlini ngoba khona hawu Ngiyazi ukuthi igama sekwazi kwabhala ngayo igama lomuzi kodwa fanele amanzi angenele kini endlini ngoba khona yabo njengoba engangingeneli mina amanzi endlini ingoba wekho hayi ngisho ungacela uyahlanya wena ubophuma emotweni ususa iy'thini uhambe kini ngoba nami mengiphuma la Zibeko bani? Wakwaqhamuka nemoto yakho mina ngidlala la wakwaqhamuka nemoto yakho ngidlala njengoba wena Wakhe. uhlala endlini ungakwazi ukususa iy'tini. hawu wena uhlala Yini emnyangweni wena uhlala kanti Angihlali ngikhona la mina mekuthiwa noma ngihlazi ngikhona nanku Yo, boxa ngihamba wami, ngiyothenga uMr Ibu ngibuye ngidle ney'ngane angikwazi zami ukuthi wena munenkinga angikwazi ney'tini ngingaphika usazoyifica la ley'tini wena angikwazi Usazoyifika. bafowethu tshela bafowethu ikhansela lingisikele enye indawo Bafowethu. ngiyangisikela nale bafowethu Angithi uyakhuluma nalo ngitshele ayikho into ehlanganisa nalo wangena kanjani kamasipala nihlobene nize ningena emsebenzini hayibo Mandela Hlobo. Cela uhlise umoya, mama. hayibo sispan hayibo sispan hayibo musana ukudlala lo nini sispan beyifunela ukubukwa nje Bafowethu, ngamakhamera uyahlanya nje vele into engibizele yona mama azizele uzoza ukuthi abanye bakuma-low class noma bakuphi Cha, kuma-class uyena ngicela ongipushayo. ungizwe-ke mama Usho wona bani? ngibhalelile wathi angizi la Hayibo. ngizokuzamela usizo ngicela bafowethu sikhulume as abantu abadala singakhulumezi abantu iy'ngane ngiyacela bese ushawuthana ngeke sibe nayo isolution fanele sibe nesolution yale nto yenu ekugcineni ngiyacela bafowethu mina nginayo isolution sispan hayi uzothula yekeni uhlezi enze nje uzothula yabo befuna lokho-ke njobe seyihlobo sekhansela uyikhonzile-ke la maphatha nje siswami wathanda ukufa Sisi usazothula myeke uzothula uyazazi ukuthi uyakhala bekufanele aphathe ithishu angithi unemoto yena abeke ithishu la arole aphume uyazi uzokhala ngijena onibizile mina ngazi lutho Yo, hayibo angazi lutho musana ukudlala lo nina mefuna ukuya kuba kosusa iy'tini aphinde ayiphindisele futhi mhlawumbe ngibiyile akazi mana-ke sispan ngisacela siqale la indlu ohlala kuyona yaba eyami uyithathe kuphi nganikezwa kuba abazali bakhe ngoba imindeni emakhaya besuka ngakhona abazali bethu babe yimindeni ephilelanayo base bangithatha bethi angize la eThekwini-ke ngizozama amatoho-ke base ngahlala-ke la khona isikhashana-ke bathi ngoba banayo indawo evulekile bangangisikela banginika indawo base bengipha-ke nothayela-ke ngashayelela-ke ngahlala bazange baze basho ukuthi njengoba sikubeka ukuthi hlala la uzobe usuwenza intando wethu cha nami phela ngimdala ngizele nginey'ngane abazange baze bakusho lokho nangufakazi usethule mbuzeni ukuthi bakusho lokho njengoba ngiyila sispan angizile kuzojaja omunye ukuthi ubani o-right ubani o-wrong into engize nayo la ukuthi fa sibe nesolution yale nto siyenza la sibadala mesibangaka mesilokhu simemezana ukuthi nengane yekhansela nengane efana neyekhansela lokho ngeke kusize ngalutho fa sibe ne-way forward kule nto yethu nisuke emakhaya nifana nomndeni owodwa yebo so manje menze lokhu nigadlana nibekelana iy'tini emgaqweni angimina yiy'ngane no nibadala bafowethu nabantu besifazane nifa ngabe nishaya iy'gebengu amapharamezi onigqekezela la
Ngelinye ilanga umakhelwane wakhe email lapha phezulu uzobona ipharala lingena la ngeke akwazi ukulixosha. Nawe ngeke ukwazi ukuyobuza amakhelwane ukuthi ubani ongenile laphaya. Nawe ngokunjalo uzobona isigebengu singena lapha ngeke uze usixoshe. Kuze nibe right bafowethu, khulumisanani, hlalani phansi njenganomakhelwane and usisi nosisi nini. Nisuke endaweni eyodwa emakhaya kodwa manje indlela enenza ngayo nenza ngathi anazani nificane le eThekwini. Umgwaqane bewuvele udlula lana. Ngafike ngayivulela mina engakabi nemoto. Ube nemoto manje, angifuni ukuyichaza indaba yakho yemoto ukuthi nayo uyithole kanje. Okay, Uyangiphendula kodwa ngikhulumi nawe. Okay, sisibani qhubeka. Imoto nje mhlawumbe into yamanje nje bengakabi nemoto. Ngafike ngayicentela yonke le ndawo ngiyivulela mina ukuthi kuvuleke nespace sokuthi ingane idlale ngoba angithandi ukuthi ingane zami ziphume ziyodlala ngaphandle ngoba zisancane. Imoto nje uyithenge manje ngivele sengiyivulile le ndawo. Kuthi okay ngelinye ilanga-ke kweneke kuyena la nonke Omancane nenkulumo. Cameraman sacela usho ukuthi le ndawo athi uyivulile ubhani sibone ukuthi awukho umgwaqo onyukayo obheka phezulu. Ivule yena yonke le ndlela. Angisakhulumi ngalapha, ngikhuluma mina la ngiyivulela la. Inkulu inkinga engibhekene nayo. Ngabe incane kabi yahlala. Okay. Ngisacela uqhubeke nenkulumo sisi. Ngayivulela la, okay, bekunendledlana la engaka yabo nje la nayi le ndawo engikhuluma ngabe kuyispace esingaka. Ibingahambi imoto kuyispace nje sokuthi uye egcekeni la kubo. Nganweba ngayivulela ukuthi kukhanye nami la egcekeni kukhanye. Okay, mase sekhanya-ke okay athenga imoto-ke. Kuthi ngelinye ilanga okay adlule ngemoto yakhe kuthi ngelinye ilanga ngimcele kahle. Ngithi mina ebandla ngizobiza abafana bashaye lana. Asifake leyo madlana encane yokuthi sibakhokhele. Mase sethini athi yena ukwena kwala akahlangani nakho. Kwangakabi igcekelana. Yini-ke eshawayo mama kushawa utshani noma Kusimpula igceke phela ukuthi khanya ngithi yabo manje kwenile akekho umuntu ongahlala endaweni nje ephila. Mama Mpani kushawa kusimpulwa igceke noma i-driveway. Angithi phela indawo yonke lesivulile bhuti lo yonke le ndawo. Yenile manje nawe ukuze ahambe ngemoto nathi sihlele egcekeni leclean. No mama. Udlulaphi? Umgwaqo mama uhamba la. Mina ngeenyawo. Mase ngicabanga mhlambe indawo yakho le ngale. Isidingo sokuthi mhlambe wena uzucela abafana ukuthi bazomsiza. Angithi phela imoto yakhe ayihambi la ibuye ikapakele nakhona la sekuyindawo yami la. Ngakinenkinga. Wena sethi ungikhuphela ukuthi hayi ungathi ulungisela mina. Mina nganginenkinga ngoba Mina ngikhuluma ngento yokuthi wena usunemoto ukuze nawe uvuleleke. Angikukhumbuli-ke lokho-ke mina. Ayikho vele into ozoyikhumbula. Yini oyikhumbula esengingayisho la? Ngikhumbula ukuthi uhlezi uba ngumsindo lapha namakholo akho. Angikwazi ngisho ngingasonti mina ngoba ngabekwa kini. Kugqoma i-radio phezulu. Mina angikwazi ukuvakashela. Angaze ngize ngisindi. Angikwazi ukukhuluma namagesi ami in peace mina. Uhleze bangumsindo mekwafika abantu bangumsindo. Angiphathi-ke mengiwasha iwashing. Mekwangibona ngivocavoca iwashing ngisho ngathi uney'mpahla eziclean. Uvela afuna ukuwasha kuqala afuna ukuneka kuqala. Angisokhi mina. Usukusokhelani wena? Hayi phela mina ngiyena umsokheni. Khuluma nekhansela-ke elizongisusa la. Ngibeke. Ayikho into engihlanganisa nekhansela futhi. Iyephi? Musu ukuzenza isiteshi la wena iyephi into ekuhlanganisa nekhansela? Angiyazi yephi. Hayi bosisi. Angiyazi yephi. Bafowethu sibani media ngathini? Asizile ukuzofaka usawoti esilondeni. Kodwa thina inhloso yethu ukuthi size la ukuthi sibe nesixazululo futhi niphinde nizwane. Inkinga kodwa-ke naye akayikusebenzisa igama lomona. Akekho umuntu onomona nawe. Akekho umuntu uzobe usuyangishaya. Ngingafiki lapho. Uzofikiswa yini? Ile nto Anginazo-ke nami idapa mntwana la. Okay, ayikho-ke inkinga. Ziphelele zi-right. Uyothi ufika nogandaka. Uyabona-ke kwimanje uchaza ukuthini mina ngu-afford. U-afford kanjani? Ingoba uyaweka. Ingoba uyaweka. Ingoba uyaweka. Wayi ubale waweka ngayo. Vele-ke siyakubongela-ke. Kade ebekwa usisipani la. Yayimhlophe inhliziyo yami ngangijabule kabi. Isiyelo manje. Ikhansela elaliphethe ngaleso sikhathi namanje kusayilona. Uyazi yena. Angikwazi nalokho. Ikhansela masuke lizongivakashela. Ngobani? Nisebenza nalo ikhansela. Nisebenza? Nisebenza? Ikhansela lidlula ngasemsebenzini mesuke angazi usuke liyaphi. Unkinga ukuthi wayeke ukuhlolwa wazona nekhansela. Angisazi. Wasiwaweka. Angisazi-ke kodwa ikhansela ngilijwayele. Ayikho into yazi uyabona ukuthi akazi lutho. Kodwa hayi lesi Niyambona ukuthi akazi lutho futhi. Isibongo salo sakomalume. Niyambona ukuthi akazi lutho. Niyambona ukuthi akazi lutho yonke into engisho akayazi. Khona ba mama ubekwa la. Kwakukhona umndeni wakubo nami nezingane zami ngoba phela vele ngangisuka la kubo. Hayi ukuthi ngabe kwahlampe kwabizwa induna. Kwathiwa nje angizi.
Hawu Ngoba mina mengifika nogandaganda umndeni wami ngeke uzungena. angibekwanga phela wena. Angibekwanga phela Kodwa-ke wena. mina ugandaganda ngizofika nawo bhuti. Umndeni wami ngeke mina No mama, Hhayi-ke angeke-ke Mana-ke kuze kube sisibani. kanjalo phela nami umthetho ngiyawazi-ke Sisibani. Ntombi. Ayikho-ke kodwa Sisibani. inkinga uzofika Oh. nawo umthetho kodwa isekhaya la. Sisibani Nami sekwami la. Mana-ke sisibani anganweni omdala lapha ekhaya. So umndeni wakhe awusekho. Kushuthi sekuyena umuntu omdala angenza noma yini noma angisho ukuthi ngiyalinganisa. Angisho ukuthi akenze. Ngithi usengenza noma yini. Yabo. So mina ngithi lento yeni xoxisanani. Shuthi phela menza noma yini esusa lo mjondolo ngizophindela kubo. Angithena ngisuse emakhaya. Ikona-ke lokho mina Ngizobe sengiphindela Ikona lokho kubo. Iyona-ke ikona lokho isolution mina leyo. sisonke. Iyona-ke isolution leyo kodwa ekuhlekisayo mina ngikubona. Isolution ukuthi wena wangena nogandaganda la usuyangidabukela phela mekushisa nawe uthayela uyashisa. Mekubanda uyabanda kuphela wena ungitshela ukuthi usufuna ukungibuyisela kini ngiyoyishayela urithi nje. Ney'ngane zami hhayi ukuthi ungitshele le nto ongitshela yona. Ayikho into ozokhuzwa la. Mina into engiyaziyo asikho isidingo Akekho sokuthi nje umuntu alandwe onomona emakhaya. nawe, akekho nje Yabona umuntu onomona mehlala nawe. emakhaya Ubani? akoyekwa. Ayekelweni. Akoyekwa. Ngoba wenza nje Ayekelweni. bese efika Kenze eThekwini. njani? Ulizwile manje uThekwini. Ngilizweni. Angakalizwa ngisafuna ungizwise. Ngifuna Ngifuna ungizwise. ngikuzwiseni. Umsebenzi lo awuthola kanjani athi Ngawuthola ngihlala nawe kanjani ungafuni. umsebenzi? Hayi bokela. Ngawuthola Awuthola kanjani kanjani? umsebenzi? Buza ubaba engane yakho. Uthi awuthola kanjani? Ubaba bengane yami. Ikhansela. Hey bafowethu. Lento inzukazi ke bafowethu amantombazane. Abantu besifazane nje bafowethu angazi ukuthi lento bafethu easy. I-easy ukuthi ingaxazululeka kodwa bona bafuna ukuthi sixazulule lento bafowethu. Ngoba nje angibuza ukuthi leli khona likhansela bengithi at least mhlambe sohlela usuku ngibize kube khona i-meeting kube khona mhlambe nomuntu owekhona oyimdala bebekwa sibone ukuzomisa kanjani kube nesixazululo. Labantu bafethu bayafana nomndeni owodwa. Upani usuke emakhaya ususo umndeni wakandeni emakhaya weza la. So isidingo sokuthi kuze kuthiwa akusuka umuntu ahamba ele isidingo sokuthi kuze kube kuyitini emgaqweni ngwanakho mhlambe kwenzakalani angisiboni nawo mfowethu. Badala osisibami bakhulile banezingane. And usisipani mephinile emakhaya uze la ngoba ezofuna amatoho. Bese ubuyile emakhaya akasezodinga nomsebenzi. Usiswami njengoba evimbela nge18 ake sithi ngeyilanga usizujahwa yigebengu ufica i18 la ebusuku. Uzodlula kanjani ejahwa yigebengu? Futhi kofanele afele egate Hayi kanti angadlula la. Bafowethu angazi umisa kanjani kodwa bengifuna mina lento siyiphethe ngendlela kube nesolution nawe angithanda uphindile emakhaya nosisi wami angithanda ukuthi avimbeleke kangaka kanje njenganomakhelwane futhi njenganosisi wakho angazi mina sisipani ukuthi ubona kanjani. Ngibona ngokuthi mengabe efuna ukudlula akasuse iy'tini lezi adlule. Zibekelwa nto wami ithi ngisacela ungibuzele lo mbuzo. Ikona kade ngibizele kona lokho indaba Ngiyacela ye-18. ukwazi ukuthi indaba ye-18 Ubungibizela indaba ye-18. indaba ye-18 Into obizelwe yona. Into obizelwe yona sisipani izitini lezi ukuthi icela zingabeki emgaqweni. Hhayi 18 mina ngizomtshela nje nawe bhuti ngikutshele ngokusobala ngeke ngize ngiyisuse ngoba mina zingiphazamisa ndawo. Engicabanga ukuthi umuntu into emphazamisayo yena fanele ayisusele yona into noma mhlambe leyo. kwakumele Mina zingiphazamisa indawo. Hayi angazi ngiyacabanga ubengibizele lokho sisicela unemali mhlawumbe ubefuna ukubukwa mina nginangithi imali vele bese sekumentionile lokho vele. Yilokho kade ngibizele kona kuba mina sengiqedile akusekho okunye ngisafuna ukusho Bese kuyena. mama ukuthi ulokhu nje konje into ozibekeleni. Hayi ingane isuke idlala mina sengiqedile bhuti. Mesathanda usisikhuluma nani vele angazi ngibize. Angisazi. Iyona ndlela esiphila ngayo shuthi le. Yo. Leyona nto engibhekene nayo le bhuti wami. It's not like angaze ngizame ukuyilungisa le issue. Siswami manje ubona ukuthi fasimise kanjani ke sisi njoba eduba futhi upani. I-solution singabanga. I think kuzomela kukhulunywe nalo lelo khansela lelo athi lubaba wengane yami. Kuzomela kukhulunywe nabantu abadala emakhaya ukuthi ngimdinge ephindelile emuva. Or else mekuthi ayibi khona solution isho ukuthi ngiyafika nogandaganda ngiyawugudluza lo mxhaso wakhe. No mina siswami angithandi kube khona umuntu ophinde emakhaya ngoba lento sokuyinzondo Kuyaphoqa ngeke sikwazi ukuhlala kanje bhuti wami nawe uyibonele akuyona impilo le. bengisacela mina sisibani media mama mhlawumbe bekhona omakhelwane obaba abadala nogogo abathi no mama nje abadala sebeqinile sibacele mhlambe sibacele ngenye ilanga sibize nekhansela sihlaleni phansi bese ngenayo kwi-solution sungenza noma yini yabo sengibona ukuthi sihlulekile nami emzameni yami ngizamayo okanamhlanje ngihlulekile ngiyavuma but okwesibili angiboni ngizohluleka yabo angiboni ngizohluleka. Mina angithandi bafowethu ukuthi kube khona imindeni engizwani nomndeni manje mina ningasazwani. Hey angiyazi inkinga le ntombazane kodwa wami ngingajabulela isizwe lakho. Ayikho inkinga. Balandeli usibani media
Ngicela nithi niyabona bafowethu i-solution asibanga nayo kwanamhlanje. Asibanga nayo i-solution kwanamhlanje bafowethu. Abantu besifazane banenzondo, bazondana bebodwa. Angiboni into engazilwisa mina la. Bangabe baxoxa kahle as abantu abadala kodwa lokho abakwenzi. But bafowethu okwamanje ngizoyivuma induku ngihlulekile, but angizo-give up. Ngizozama ukuthi ngixhumane nekhansela, ngixhumane nabantu abadala noma ngithi abakwenze lokho kodwa nami ngizokwenza ngendlela yami eceleni. Sibone ukuthi simisa kanjani. Iy'ngane zandawonye lezi bafowethu, basuke endaweni eyodwa and oma babo obaba bakade bezwana. So why bona bezoxabana sebebangaka bafowethu? Ama-comment eni bafowethu ngithe ngiyawathanda. Ngithe i-birthday yami iyaloda bafowethu. Into engiyidinga kuwena ukuthi u-like ukuze ngikwazi ukuthenga ikhekhe, ngithenge nonemenite, i-crew yami yoko ngiyakujabulela bafowethu sisonke. Ngiyabonga bafowethu. Okwami Mkhize umntwana usathi shelele. Ngiyabonga.